Isivela phenduka inhlekisa ey'nkundleni zokuxhumana intokazi esakaza kumbuso wamaciko kanjalo negezani media production uZulu Dlama. Nginibingelele engiphinde nginamukele kuyo le channel ehamba phambili i-radio inkeze lami igama engumfezeko uNtuthuko wakho umalo bathi la sibona amagomede. Mawukuthi usemusha la ekhaya ngizocela nje show ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okukhulu kunakho konke. Bafethu igcokamele uMthandeni umfoka amanqele emveni kokuthi akhiphe istatement ngokushiwo ngegama lakhe izolo laphana kubafana ebabegidela yena laphana kumbuso wamaciko. Isivela phenduka inhlekisa lentokazi okukhulunywa ngegama layo laphana ngenkathi uMthandeni ededela istatement. uMthandeni ukubalulele ukuthi lo sisi uyamazi esahlala laphana emlaze 17 esejola naye insizwa ufihle zakhe umfaka nomiya ongasekho emhlabeni. Kushilo ukuthi wayengakaze bapopole ngisho bayijabulisa laphana endlini, kodwa manje akazi ukuthi amazonda angaka afika phi ke. Ngibe sengibuka laphana ku Facebook ama-post nje ayitheleke njalo ebheke kulo sisi ekhombisa ukumgxeka, abanye bafake laphana ithombe zakhe endala. Awubona kahle ukuthi isithombe sakudala impela. Khona laphana usizwe endlovu kwasijula ukuthi lo sisi akayeke lento akayenzayo. Uthunyiwe ukuthi athunaze isithunzi segcokamelisha. Wena Nondindwa ubukwazi ukuthi alithinti igcokamelisha, zibheke nje ukuthi njani uma ungaphafile. Wasethi umbuko wasesho leli gama engeke ngize ngilisho, kwathi wani lona uyisi waphinde futhi wambiza ngelinye igama elingavumelekile laphana emoyeni, wathi wena dodi Ndini. Omunye futhi oye wakhuluma ngaye laphana inkundleni zokuxhumana kuFacebook uthe lo Nondindwa wesikhawunda nesikipitasi lalwe ngamasavana ko-17 emlazi. Yeka lento yenzayo ngempela uthembeni ngalamanyalo wenzayo. Uthengile ukuthi uzodicela igama elikaMthandeni phansi wasethi gikhuzeka ke lisho ngesizulu lapha leli gama. Omunye lapha uthe huye impela lo sisi wombuso wamaciko esakipiti 17 bangakamgezo ke inkosi yabakipiti lesuka wasefaka isithombe sakhe lapha nasakudala. Omunye uthi yena lo sisi kuzomela axhumane nabakubo kafihle zakhe eyogezwa ethola inkukhu emnyama nengulube ehlathi emnyama engakazi khwelwe egeze esinyama. Ngiyambona akagezwanga. Abafethu iwona abantu esithe bacaphona bakhulumile ku Facebook laphana bakhuluma ngayo intokazi uZulu Dlama evela laphana kumbuso wamaciko kanjalo negezani media production ekade bakhuluma ngayo insizwa uMthandeni izolo kanjalo bahlangane nazo insizwa kade sigidela uMthandeni nokuyikhona okwenza ukuthi ungafiki kamnandi kwinsizwa igcokamelisha. Mina ngizofisa ukuza ukuthi wena uthini okwakuphawula ngalo lo daba lolu. Bekumnandi sindawonye bekuyona udaba ebengilethulelwa namhlanje. Ungakhohlwa ukusubscribe, ukulike nokukhomenta nokushare. Nibe nosuku lomnandi, ngimthanda kakhulu.